Thokozani bogogo nomkhulu igama ngovusi Mabunda. Umhlaba Mabunda umuhla kacela umuntu ubheka bonke abamcala egojana lamanzi uVusimuzi kangoma yeza uVusimuzi ovusa imizi yamadoda. Namhlanje ngisafikile sasekhona uzovusa wakho umuzi. Bafethu ngifuna ukuthi sishaye nje fast. La ngifuna sikhulumeni ngobuthakathi ubuthakathi la umuntu azothi ngoba kunalento lena ethi ubuthakathi abukho, there's no witchcraft. Umunye athi okay ubuthakathi kube bebukhona kube abelungu thina singabelungu bese abelungu babantu abamnyama like ukuya ngesimo not nge-skin color but ukuya ngesimo esibhekene naso. Omunye umuntu bekazothi apartheid kube kudala yaphela. Omunye uthi kube i-unemployment rate ayikho rife ngalendlela engayo manje kube mhlambe ubuthakathi bemkhoba bese sizothakatha abelungu basichashe sonke. Come on guys, akaze yenzeke leyo nto leyo. And if ever umuntu like say for instance kuni internship program emsebenzini noma enkampanini thizeni say like ni five people and then ni kuleyo internship program and then there's a possibility ukuthi banithathe and then become permanent employees for that company. If ever wena uzohamba uyosebenzisa umuthi wedwa thinking ukuthi bazokuthatha out of leyo 5 yabantu leyo, that will never happen. It will never happen ukuthi bathathe wena wedwa uhambe uyosebenza kuthiwe hayi sithathe uzibani yedwa and then the other 4 asibathathe. Umuthi awusebenzi grouping like in a group. Umuthi awusebenzi if ever wena uzohamba uyofuna ukuthi usebenzise umuthi alone and then bese ke laba abanye basala. Umuthi usebenza in a group whereby nonke noyi5 nizohamba niyenyangeni eyodwa bayonisebenza. That is why uzobona ama soccer teams nalaba mhlawumbe abacomputer abaculayo into ezinjalo abacomputer like ama choral what labo bantu labo ama soccer teams labo bantu labo bahamba noma kuhamba umuntu obaphethe ahambe ayenyangeni afike athi nyanga ngifuna usize siwine noma ngifuna usize like sibe ku certain position. Angeke wena ugoalkeeper uhambe uwedwa uyele or uyistriker uyele uthi ufuna ukuwinisa the whole team or ufuna ukuthi ube wena wedwa. Ezinye izimo zifuna ukuthi nisebenzisane nonke as a team. Nina enilapho kuleyo training or internship program leyo kumele nisukume nonke noyi5. So coming back to i-point lokuthi kube mhlambe ubuthakathi bebungekho bebukhona kube sonke i-unemployment rate. Yabona masingahamba sonke siyenyangeni sonke sifike sithi nyanga sicela ukuthi sifuna umsebenzi sonke vele umsebenzi sizothola sonke. Kodwa ke yipi i-secret eyabantu abawu2 ayikho. There's no secret for 2. I-secret into yomuntu oyedwa. Because once yaba secret for 2 then kusho ukuthi like access secret leyo. Ngichaza lokho ngoba if mina ngizohamba ngenyangeni obvious lapho ngizovimbela nawe ukuthi ungasaye enyangeni because ngiyafuna lo msebenzi because inhlupheko nayo isifake lapho ukuthi mangipophe ngedwa mangiphumelele ngedwa. That is why uzobona abanye abantu badla kakhulu ukudlula abanye abantu. Yayizwa lento. So umuthi uyasebenza bafethu. Ubuthakathi bukhona. Ubuthakathi buyaphila. Ubuthakathi bukuthola phezulu kwe-pulpit. Ubuthakathi bukuthola uphakathi endumbeni esigodlweni. Ubuthakathi bukhona. So ubuthakathi busebenza ngokuthi nonke nini yabona like njengasemndenini emndenini omunye owahamba ophehla amanzi amnyama kuba khona abasala bakhala. Angeke niphumelele nonke vele angeke ngahamba ngophehla amanzi amnyama ngahamba ngayenyangeni ngathi nyanga ngicela ukuthi uthale usiza nomfowethu nozibani bangekho lapho.
kumele babe khona nabo labafike nabo bagcatshwe basetshenzwe bafuthwe bagqunyiswe baphalaziswe bapeyidwe bakwazi nabo bathole same thing le engizoyithola nami sonke sipophe sibe right. If umndeni wakho awuphumeleli noma awuphumelelanga noma awuphumeleli kudingeka ukuthi kusukume umuntu oyedwa oyinhloko ekhaya ahambe ayofuna inyanga noma ayenyangeni ibuye la inyanga izosiza sonke noma thina sithathane sonke sihambeni siyenyangeni thizeni. Kodwa ke manje ngithi sekunalento leyo ukuthi asithembani, so wena uzosithatha usithumele enyangeni yakho kade vele ufuna ukusithathela amandla wethu, hayibo yayizwa leyo nto leyo. So singashintsha nathi mindset ngale ndlela esiphila ngayo, then sonke sizopopa sonke sizoba grand. Ubuthakathi bukhona, ubuthakathi buyasebenza, kodwa ubuthakathi bufuna ukuthi sisebenzisane sibambanini thina. If siwumndeni angeke kusukume umuntu oyedwa. If nifuna umsebenzi nifuna ukuchashwa niku training niku internship program, vele mina nisuke nonke nihambe niyeleni. Mina ngazi ukuthi kunalento ebizwa ngengoma engomeni la abafana baya khona entabeni, lezo lo mphathu loyo bazonga-understanda ke bangapha eMpumalanga. Lo mphathu lowo bafethu uyasetshenzwa. Ungahamba enyangeni yakho wedwa, omunye ahamba enyangeni yakho, omunye enyangeni yakho, omunye enyangeni, kodwa kukhona inyanga eyodwa ezosebenza wonke umuntu la, iyosebenza lo mphathu lo. And mawusebenza leyo ndawo leyo ndlu leyo enohlala kuyo esigangeni kusho ukuthi sasebenze nani, yayizwa lento. So manje ke bafethu mina elami lithi selilonke, ubuthakathi bukhona, ubuthakathi buyaphila. So depending ukuthi usukuma nobani, usukumela for ini, usukuma kanjani. Ngiyabonga kakhulu kama sasowivusi Mabunda. Ngiyatholakala eJimestini 0849729634. Thokozani.